Incwadi yamaHubo 103 verse 1 and verse 2. Mbonge uJehova mphefumulo wami, konke ongaphakathi kwami makubonge igama lakhe elingcwele. Ungakhohlwa imisebenzi yakhe yonke yomusa. Cela ungibambela leli verse namhlanje as you are starting your Friday morning. Ihubo uyabhala, umbhalo waleli hubo ukhumbuza umoya wakhe, ukhumbuza nomphefumulo wakhe ukuthi ezintweni zonke ezikwehlelayo, ezintweni zonke odlula kuzona, ungalenzi iphutha lokukhohlwa ukubonga uNkulunkulu, ngoba uma sesidlula ezintweni ezithile, masibhekene nezimo ezithile siyaye sikhohlwa ukuthi konje lo uNkulunkulu yiziphi izinto akasenzele zona. Ngakho umbhali makwenzeka udlule endaweni odlula kuzona, makwenzeka impilo ikubamba ngamawashing, kodwa ungalenzi iphutha lokukhohlwa ukumbonga uNkulunkulu ngezinto akakwenzele zona. Khona abanye abantu abathi masebebhekene nezimo empilweni kube sengathi uNkulunkulu akaze enze lutho empilweni yabo, kodwa namhlanje ngiyacela ukukuchallenge ukuthi ke ume kancane ngokubalisa. Ngiyazi khona ongakakutholi, kodwa lona iqiniso ukuthi akukho nokukodwa uNkulunkulu oseke wakwenza empilweni yakho. Ma uNkulunkulu engakakwenzi lokho esikufunayo, siyaye sikhohlwe nokuthi konje khona ezinye izinto uNkulunkulu akasenzele zona, bese umqondo wethu nenhliziyo yethu ibheke lokho esikufunayo, bese sikhohlwa ukubonga lokho esesinakho. Namhlanje ngiyacela ke uye enkosini ukubonga uNkulunkulu ngezinto akakwenzele zona. Kwenzani ukubonga? Ukubonga kubalekile ngoba kunezinto okuzenzayo kuNkulunkulu nakuwena. Number 1, ukubonga kukwenza ukuthi uNkulunkulu aphinde abe encourage ukuvulela eminye iminyango nokunikeza ezinye izinto, ngoba umuntu obongayo akafuneki umuntu ofika njalo ezocela kodwa akabonakala mayesezobonga. Abantu abaningi bavela njalo bezocela kodwa mase kufanele bebonge ababonakala ekubongeni. Kufunde ukubonga uNkulunkulu. Uyazi ukuthi nalezi zinto oyidingayo mhlambe ayifiki njengoba ibanjwe ukuthi lezo wayithola wagcina uyitholile wangabe usaphindele uyobonga lokho nakho. Kunabantu abaningi abekhuleka enkosini befuna imisebenzi, bethi mase beyitholile bekhohlwa ukubuyela enkosini beyobonga lemisebenzi abayifunile. Kade uthandaza uzukhala inyembezi ufuna uNkulunkulu akunikeze umsebenzi, usutholile, sengathi nje kunormal ukuthi wena unomsebenzi, kanti uke wahlala isikhathi eside ungenamsebenzi, uthandaza ukhala, wakunika uNkulunkulu, usukhohlwa ukubonga. Mbonga uJehova mphefumulo wami. Abanye bavuka esibhedlela bathandaza befuna ukuthi uNkulunkulu ebalaphe, baphume esibhedlela bakhohlwa ukuthi uNkulunkulu wenzeni, sebelokhu bebalisela lezi zinto abayifunayo, bakhohlwa uNkulunkulu ukuthi ubenzeleni. Mbonga uJehova mphefumulo wami. Ungakhohlwa iyona yonke imisebenzi yakhe yomusa. Ukubonga kubalulekile, ku-aligna nengqondo yakho, kwenza u-understand ukuthi izinto nazo zivelaphi, bese uba aware ukuthi onakho awunakho ngezikhwepha zakho, kodwa unakho ngoba uNkulunkulu kwenzele khona. Funda ukubonga ngoba ukubonga kuvula eminye iminyango. Ukubonga kwenza nezinto nazo zingavele ilahleke kalula, ngoba abantu abangabongiyo izinto abayitholile zivele zihambe ngendlela engaqondakala. Uxangeke ukuthi kuphele kanjani, kulahlwe yini, kanti umuntu ohlulekayo ukwenza inkonzo yokubonga. Kujwayele ukubonga. Ngelinye ilanga okuthathe nje isikhathi sakho uthi namhlanje ngiyothandaza, ngiyobonga konke uNkulunkulu akangenzele khona. Uqala emzini wakho, uye emsebenzini wakho, uye kubantwana bakho, ubonge nokuthi awukazi ulale esibhedlela unyaka wonke. Mbonga uJehova mphefumulo wami. Yiba umuntu obongayo. Abantu ababongayo bajwayele ukuthola izinto ezinkulu nezinto ezinamandla. Kujwayele ukubonga. My name is Phumlani Nkwanyana. You are blessed, you are favored, and you are set apart. Good morning.